Sanibona guys and welcome back to my YouTube channel. It is your girl Ulungi aka Uluzipho bafethu. Ngibuyile futhi nesinye isitori esisha. Ngiyacela ukunikhumbuza ukuthi uma ngabe ukuthi umusha kwi-channel ngiyacela nje uphuthume uyoklikha u-subscribe button. Uma ukuthi ubuya game 2 ngiyacela nje ungakhohlwa siya-subscribe, siya-like, siya-share, siya-comment, stick ne-notification bell. Kanti ama-adverts asawaskiphi bafethu. Sino-super thanks kulabo bantu abanofefi abafisa nje ukuthi sikhulise i-channel yethu. Ungena nje ku-super thanks mase uselect i-option ehambisana nawe. Ngicela ukubonga kakhulu kuceliwe Mahlalela again. Uphinde wayenza njalo futhi sisi wabantu. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu nje alokhu eqhubekile nje ekwandisela. I really appreciate ubukhona bakho nezinto ozenzela le channel. Ngiyabonga kakhulu. Noma ukuthi uyafisa mhlawumbe nawe ukuthi uphoze sivane njengoceliwe, you are always welcome. Uya ku-super thanks and then ubuke kuma-option ukuthi yiphi option ehambisana nawe. Without wasting your time, another day, another story. Isitori sethu sanamhlanje-ke simayelana nabantu basemakhaya. Emakhaya kuthiwa kwakunabomakhelwane abathathu babezwana nje omama bakhona. Ekuzwaneni bomama bakhona ney'ngane zabo zakhula zazwana yabo. So baney'ngane zamantombazane bobathathu. Babeney'ngane zamantombazane nje zazwana iy'ngane zaba o-bestie yezwa yini, kwakuyi-trio nje eyaziwayo ukuthi 3 Musketeers nje eyaziwayo endaweni. Zakhula zontathu yabo, zaba namaphupho zontathu, zahamba zayofunda. Kuyiy'ngane nje ey-focused nabazali bazo bonke be-proud ukuthi hhayi yabo iy'ngane zethu yabo. Hhayi nangempela kuthiwa iy'ngane y'funde emavasithi zibe right y'thole imisebenzi. Zithi nje y'sanda kuthola umsebenzi zisebenza kude nasemakhaya. Zithi y'sanda kuthola imisebenzi ziqale-ke uyazazi iy'ngane uma y'sanda kubona imali zithi nje y'funa uku-travel-a. Hhayi ziqale-ke y'save imali zithi zizoya kwelinye izwe engeke ngize ngi-mention. Hhayi kuthiwa nangempela iy'ngane ziyisave imali phela ayikakaholi nento etheni kodwa nje sey'jabulisa ukuthi seziyayi-afforda, seziya-afforda nokuthumela imali ekhaya yabo. Bonke nje bebephuma kwi-background nje exakekile. Kuwukuthi nje bekuyindawo enothando yabo nani nani nani. Hhayi kuthiwa-ke iy'ngane-ke zisave imali, umholo yazo nje zisave zifuna ukuya kuleli zwe leli. Hhayi ziyenza oma-passport, zenza omavisa iy'ngane, omavisa zihambe iy'ngane. Hhayi nangempela-ke zipakisha imithwalo-ke yabo nje ba-excited but uma wale yodwa nje umbone ukuthi akayizwa kahle lento ukuthi ingane yakhe iyaphesheya. Yezwe kube kuya ngami ngaba uhambe. Iseka la uma ngeke ngisale abangani bami bonke behamba mina mase ngisala ngedwa ngobani yabo. Hhayi nangempela-ke behambe-ke begibela ibhanoyi beyogela beye phesheya. Kufike kube mnandi babezohlala for 5 days phesheya. Kufike kube mnandi-ke phesheya-ke bayashutha iy'thombe, bathatha i-content, kuphuza utshwala kwenziwani. Kumnandi nje kunjeya ya. Hhayi kuthiwa base bena-3 days befika. So hhayi bephuze bedakwe belale. Kuthiwa nje ngaleyo langa babekade bengayanga indawo babejwayele ukuthi yabo hlampe bazohamba baye emagcabheni beviwe indawo. But ngaleyo langa nje they-decide ukuthi bazophuza le ndawo le ababeyibhukhile. Baphuza badakwa balala. Ekuseni bevuke laba abawu-2 bekline hhayi bo lowo ulele. Benze yonke into begeza hhayi bo lo ulele, hhayi bo beze bemvusa kanti ugeli uma bethi bayamvusa akavuki. Hhayi bo Ntombo kwenzakalani? Uma bemvusa akavuki hhayi bo. Bayenza ukuthi inhliziyo iyashaya, inhliziyo ayishayi. Yo hhayi bevele besikhreme-ke lana bebiza abanikazi bendawo besho ukuthi hhayi bo nayi inkinga esibhekene nayo. Sifike lana nangu ugeli akaze evuke and masithi siyamthinta siyezwa ukuthi inhliziyo yakhe ngathi ayisashayi. Hhayi kubizwe ama-ambulensi-ke kuzame ukuthi i-check-we ukuthi u-right yini ugeli. Hhayi ngampela ku-confirm ukuthi hhayi ugeli akasekho. Yo kuthiwa akhala amantombazane abuzane ukuthi kodwa besiyaphi uNkulunkulu wami yabo. Kushube nje imini emnandi vele ibe yezwa. Hhayi kuthiwa-ke amantombazane-ke azama iy'ndlela-ke zokufonela emakhaya manje esho ukuthi hhayi bo asesehlelwe inkinga. Beqale befonela abazali babo besaba ukufonela uma wentombazane because abazi bazomtshela kanjani. Betshela abazali babo ukuthi hhayi bo yazi sesehlelwe inkinga la yokuthi ugeli vedane walala nje wangavuka. Hhayi bo kuthiwa abazali babo bekhale bethi hhayi bo nithini nina ingane yomfazi yabantu nihamba nengane yabantu, ingane yabo iyashona kwenzakaleni? Khona khulumani iqiniso, khona yini into eyenzekile hlampe eyingozi? Besho nje bethi akwenzekanga lutho silalile nje savuka ugeli wangavuka. Hhayi laba omama bethi thina asazi ukuthi sizobatshela kanjani. Hhayi
zisike zingane kulungile nathi siyasaba. Socela abantu bala kube yibona abazozama ukuthi bekhulume noma wakhe. Hhayi kucace ukuthi uwakhe akasazi isiNgisi plus nalolu limi lwakuleyo ndawo akalwazi. Kuyaphoqa ukuthi kugcine kukhulume bona. Hhayi befone-ke besho ukuthi yazi ma sinenkinga. Sekuvele kwenzeka into ekanje usibani mathi sithethe nje uma wakhona ngeke yami ingane ngiyayifuna nizoyikhipha. Hhayi bo besho la bethi Nkosi yami sekuvele evala ifoni umama wakhona. Eyi kuthiwa nangale ngakubo-ke manje kushubile-ke. Umama wakhona ehayizeke befika omakhelwane bezomduduza esho nje kodwa ukuthi nje mina eyami ingane bazoyikhipha. Hhayi kuthiwa-ke ngithi babezohlala 5 days lento yenziwa ngo-day 3. Kuthiwa babangi besalinda kwalowo 5 days base bewubona ungasapheli. But phela bathenga ama-return ticket. So belinde-ke Nkosi yami kuthiwa lo 5 days lo 2 days wawusele kwabe ngathi u-40 days. Hhayi kuthiwa ekugcineni-ke sekuwumuncu nje iy'ngane ayisashutha ayisaphosti kade yishutha ayiphosti. Yabo nje i-trip nje yavele yaba yi-mess. Inkinga enkulu ukuthi bazobuya kanjani beshiya umngani wabo ngemuva. Hhayi athi uma wakhona nje mina niyazi ukuthi angisebenzi umuntu obesebenza lakhaya ubesazama yiyo le ngane le. So ngoba nje senibulale yona kushuthi ngiqedile ngami yabo kanjani kanjani. Hhayi bemtshene ukuthi besho ukuthi-ke bebuze-ke lapho ukuthi manje kwenzeka kanjani because asikaze sizwe kuthiwa umuntu uyashona yabo kwelinye izwe. Bebuze-ke kulaba bantu bakuleyo ndawo. Hhayi kushiwo-ke kuthiwe nje indaba yokuhambisa umuntu iyadura ama-1,000 amaningi. Eyi kuthiwa zisho lezi ngane zithi hawe makubo asiboni ukuthi bazoyi-afford-a nathi asiyi-afford-i leyo mali. Kwamndeni yethu ayi-afford-i leyo mali. So ayikho yini indlela yokuthi hlampe agcine eyisiwe ngale. Kuthiwe nje hhayi impela ayikho enye indlela. Yo kuthiwa iy'ngane-ke ziqale nazo sey'fakazekile ngampela-ke manje ukuthi sizokwenzenjani. Hhayi sishaya isikhathi sokuthi behambe bemshiye uGeli. Kuthiwe nje manimshiya bebuze masimshiya-ke kuzokwenzakalani and kuthiwa umuntu udura kakhulu uma seshonile. Kuthiwe manimshiya kushuthi phela uhulumeni uzomshisa nje amtshingele umlotha wakhe awutshingele. Eyi Nkosi yami kuthiwa zihlukumezeka iy'ngane y'hambe ziyasaba nokubuyela emakhaya ngoba uma kaGeli zimuzwe kahle ukuthi nje u-convinced ukuthi izona ey'bulale iy'ngane. Hhayi nangempela kuthiwa hhayi kufikwe-ke uma befika kucace ukuthi ngempela ayikho imali. Ayikho imali yokuthi umngani wabo abuye. Ayikho yabo. Eyi uma wentombazane kuthiwa wazaca yezwa. Uyacabanga ukuthi wazi ukuthi ingane yakho ishonile but awunabufakazi awunayo ne-sure. Kuthiwa wayengakholwa nje esho kahle ethi hhayi niyadlala nina. Awunayo ne-sure yokuthi ingane yakho ishonile because awunalutho. Awunalutho nje epruvayo ukuthi ingane yakho ishonile. Uzwa nje ngomuzwa bethi. Kuthiwa zacela omama zacela omama zacela omama. Kuthiwa nje lezi ngane ngale ndlela yokuthi wayenyanya ngisho ukuyibona nazo zagcina sezehlisa ukwehla ziyekhaya yabo. Isikhathi esiningi ngisho nabazali bazo babesho ukuthi eyi ngathi uyahlukumezeka ngisho enibona nje uyahlukumezeka. Yabo nje yaphela nje i-relationship between nabazali. Lo mama nje wayesehlalele emzini wakhe ay'valele engakhulumisi muntu ever since nje kwenzeke le nto. Eyi kuthiwa nalezi ngane Nkosi yami zihhonteke zizame-ke Nkosi yami ukuthi yabo hlampe noma y'thola imadlana zithi ziyisa khona kuthiwa nje angifuni imali engibolile. Kuthiwa esho nje ukuthi imali engcolile angiyidingi. Mina ngathatha ingane yami ngayothwala ngayo yingakho senikwazi nokungipha iy'mali. Yabo nje yonke le nto umama useyi-twist-ile. Hhayi kuthiwa ngelinye ilanga-ke umama kwaziwa ukuthi waba nemali. Kuthiwa wahamba umama waya kwinyanga. Washo enyangeni akabuzi uyasho ukuthi ingane yami ihambe ney'ngane zafike zayibulala zadayisa ngayo phesheya. So ngifuna ukuthi ingane yami iy'phindiselele kulezi y'ngane zombili. Ngifuna ibabulale nabo. Hhayi kuthiwa inyanga yasebenza-ke yafika yazosebenza ngisho nasegcekeni lakwakhe ukuthi nje noma ikuphi la ingane yakhe khona ibuye izolanda laba. Hhayi kuthiwa-ke kwavele kwenzeka isimanga. Angithi ingane ayibulawanga umuntu ingane yayishonela. Kuthiwa umama avele agule umama agule into engaziwa. Hhayi kuthiwa agule. Hhayi kuze kusukume bona omama lezi ngane manje behambe beyomzwela bemhambise enyangeni kuyoziwa ukuthi kanti kwenzakalani yabo kulo muzi. Hhayi kuthiwa ifika inyanga sebemisa kwenye-ke hhayi le ayizocupha. Hhayi kuthiwa ifika inyanga isho ukuthi mama ukugula kwakho angiboni ukuthi uzosinda uzoshona impela ngoba uguliswa izinto owazenza wena. Ingane yakho yayishonela.
even though ingekho at peace ngoba ayingcwatshwanga ngendlela e-right, kodwa ingane yakho ngampela ngampela yayishonela and wena waya kumuntu uthi uyozama ukuthi ingane yakho iy'philiselele and ingane ayimboni umuntu ezoyiphiliselela kuyo. So that's why yonke iy'dubulo seziza kuwena manje. And ngoba wawuyiyalile ngenkathi wenza le nto washo ukuthi funa imbulale umuntu owenze le nto and akekho umuntu oyenzile kusho ukuthi impela nawe uyophetha uhambe. Eyi kuthiwa ayikho indlela yokuthi uyishintshe but nalabo mama bemangazi hawu lo mama unenhliziyo emanje usefuna ukubulala iy'ngane zethu. Hhayi kuthiwa nje ithi inyanga ayiriveseki le nto eyenziwa la. Kuthiwa ngicela ukutshela ukuthi bambuyise umama kuthiwa umama akhale ngebhuku, akhale ngebhuku, akhale ngebhuku kuthiwa waze washona ekhala ngebhuku umama. Washona kanjalo-ke nomama wengane nengane yashona kanjalo-ke. Kuthiwa nje kwavele kwaphela kanjalo-ke. Kwaphela nje ukuthi umama wengane egcine naye eshonile because wayekade ehambile wathi ingane ayibulale. Ingane ayimboni umuntu ekumele imbulale because abangani bayo ngempela had nothing to do with ukufa kwakhe. Kodwa nje labangani kuthiwa abekho right, kuthiwa nje abakholwa ukuthi kuthiwa ngale ndlela yokuthi nje bay'tshena ukuthi nje i-travelling no more. Bahamba nje la around izwe langakubo, abasaphumeli ngaphandle kwamazwe. Siphela lapho isitori sanamhlanje. I hope nisi-enjoyile and I hope khona enikufundile nenikuzwile ngale story lesi. Ngizobuya futhi again nesinye isitori. Ningakhohlwa siya-subscribe-a, siya-like-a, siya-share-a, siya-comment-a, siklikhe ne-notification bell so that sizoba bokuqala ukuthola ama-notifications whenever Ulungi epost i-story. Siphela lapho-ke isitori sanamhlanje. Thank you so much. Asiwaskiphe ama-adverts. Love you.